Sanibonani namhlanje kulesihlanu kumhla ka6 kumhla ka26 kuJuni ku2020 lo ningelelayo njengamanje uSibusiso Usabelwa kaMabanga kodwa ke odume ngegama elithi Mdlozana. Ngisemsakazweni ke lapha wami engenzile lapha okuyitelevision yami engiyenzayo ukuze ngikwazi ukuthi ngiveze ikhono lami emphakathini. Ngixolele ngomoya kuzophinde kube nomoya. Ngicabanga ukuthi ngibona nje manje ku-screen ngiyaphila kodwa. Ngiyasakaza lapha kodwa nje namhlanje ngizokwenza isihloko esithi nje-ke uhambo lwami. Mangabe ngithi uhambo lwami ngikhuluma ngami lapha njengomdlozana ukuthi ngisuka kuphi, ngisaya kuphi, futhi ngisacela ukuthi utshele nomunye ukuthi angene ku-Facebook abhale ukuthi Mdlozana kwi-Facebook page uzobe sekwazi ukuthi athole lento lena eyenzeka njengamanje. Ngicabanga ukuthi nonke emakhaya niyangibona, wathi ngibona ukuthi ngiyangibona ngempela ngapha efonini. Ya, ngiyavela nakho, ngiyavela nami ngiyayibona lana. Ngizocela nje ukuthi ulokhu njani utshele nomuntu osekhaya lapho ukuthi-ke uMdlozana usekhona online njengamanje njengoba dethembisile emahoreni amathathu adlulileyo ukuthi uzangena online. Uma ngabe ngithi-ke uhambo lwami engingakusho nje umuntu uzoyibuza ukuthi uMdlozana waqala nini ukucula. uMdlozana waqala ukucula ngo-2010 ecula uMaskandi. Ngalezo khathi lezo wayesahlala eGauteng province. Yingakho kwi-profile kaMdlozana kunezinto zase-Gauteng province kakhulu, kanti nanegama lakhe futhi uMdlozana elithi Mdlozana lisukela kuyo i-Gauteng province. Sizokhumbula kune-metropolitan e-Gauteng province okuthiwa iJohannesburg. Leli gama kaMdlozana lisukela lapho-ke ukuthi ngize ngibe ngomdlozana. Ngizocela nje ukuthi ngimtshengise ezinye zey'thombe zempilo nje yami, ikakhulukazi okumayelana nomculo ukuthi ngaqala kanjani ukucula nanokuthi futhi ngisayaphi ngomculo. Ngicela nje ukuthi ningisapoteni njengomdlozana, njengokuthi-ke mangabe ukuthi ukhona lapho khona uyabuka mhlawumbe noma ulalele lapho ukhona, utshele nabanye ukuthi uMdlozana usefikile manje u-online. uMdlozana uyasakaza njengamanje uMdlozana, kodwa-ke inhloso yokusakaza kaMdlozana yingoba ufuna uMdlozana ukuthi aziveze kubantu, hhayi ngoba nakho efuna ukuthi enze okunye okuyizinhloso, kodwa uMdlozana usakaza ngenhloso yokuthi abantu bekwazi umculo wakhe ukuthi ucula kanjani. Usekhona nje kuyo le ngoma lena ekhalayo njengamanje. Le ngoma lena ekhalayo njengamanje isihloko sakhona sithi Themba Lami, i-remix yakhona. Ngizothi-ke uma sekuhambe isikhathi bese ngiyavezaka ukuthi-ke ingabe ubani engisebenzisana nabo e-studio, njengoba ngisho nje ngithi uhambo lwami-ke nje njengomdlozana lude kakhulu lapha emculweni. Nakuba wena mhlawumbe lapha ukhona ungangazi, noma nakuba ngingadumanga ngakini, noma ngingadumanga ngaleyo ndlela wena owazi ngayo abanye abaculi bedume ngayo, kodwa engizokusho namhlanje ukuthi khona umculo okuthiwa uMdlozana. Lapha-ke njengoba seningibonile-ke vele sengizonyamalala-ke kwi-screen, ngenze-ke umsebenzi ukuthi nginivezele i-profile yami ukuthi mina njengoba ngumdlozana nje ngisuka kuphi futhi ngiya kuphi. Ngizocela ukuthi ningamangaliki uma sengingasangiboni kwi-screen. Into ezobenza ukuthi ningangiboni kwi-screen ingoba ngizobe ngenzela ukuthi kuvele ezinye iy'thombe lapha kwi-screen. Njengamanje ngizivala-ke i-screen ngingabe ngisavela emoyeni njengoba ningibona nje lapha. Ngiyavala-ke manje i-screen ngisabonakala-ke kwi-screen manje. Cabanga ukuthi senizozwa izwi lami kuphela. Abantu abaningi-ke bayalazi leli izwi leli likaMdlozana okunguSibusiso Usabelwa kaMabanga. Njengamanje-ke ngizonivezela nje ukuthi njengoba ngithe ngaqala ngo-2010 kwaqala ngo-2010 kwenzakalani. Uma sengiqeda ukwenza lento engiyenza la njengamanje ngizobe-ke senginivezela-ke iy'ngoma zami. Abanye sebeyazazi iy'ngoma zami
kodwa ngizobe sengivezele iy'ngoma zami ukuthi-ke ngingumuntu ocula kanjani. Njengoba nibona nje lapha kubhaliwe ngesiNgisi lapha ukuthi Mjozana, we were rehearsing the first album in Gauteng, Cambridge. Njengoba ngichazile ukuthi ngaqala ngo-2010, ngaqala ukwenza lento yami lena endaweni yase-Johannesburg, e-Gauteng province okuthiwa i-Cambridge. E-Cambridge-ke kunekhothi edume kakhulu lapho yamacala. Abantu engangisebenzisana nabo-ke laba engivela nabo laba, noma abafana engaqala ngabo ukwenza lo msebenzi lona kaMjozana, ngoba namhlanje uMjozana phela akhona nje abantu akaqala ngabo, ngibona laba abavela lapha esithombeni. Akugcinanga lapho, ngagcina ngihamba ngibona abantu abangigidelayo. Omunye wabo usebizwa ngokuthi ikhaladi elihle, nangu laphana egqoke isikipa esihlazana emhloshana ubizwa ngokuthi ikhaladi. Omunye wabafana abangigidela babesegida kanye nalaba nje abavela lapha esithombeni, nanga noJabulani lapha uMfokanzolo wayengowasemsinga kwangubani, nabanye-ke abaningi ngeke ngize ngibaqede bonke abantu abagida kuMjozana. Engicelayo nje kini, ngicela nje ukuthi niwulalele umculo kaMjozana nanoma ngaye kuphi la enihamba khona, ngesimo sokuthi uyabusisana umculo kaMjozana. Njengoba nje bengisachaza-ke ukuthi-ke abantu engasebenzisana nabo laba balapha esithombeni, ekugcinanga-ke lapho ngo-2016 ngibe sengingenela enye i-competition nakho lapha nganginehashe elimhlophe eNkandla, sasishuthe nje nalo lapha ihashe elimhlophe. Wayekade-ke efuna ama-artist asengamavukane, nami-ke ngangenela-ke kulo cimba ayekade ewenze eNkandla. Lapha nali ikhaladi futhi liyavela lapha ikhaladi, nangiyana into zakhe, nangiyana uLwayi, nangiyana uRasta, nanginomfowethu lapha wayengasemnambeki sengifufida balapho kubani. Yimi loyana ngangisesemncane kunalapho engikho njengamanje. Sasisehostela la ngo-2000 ngisawukhumbula unyaka, kodwa khona sasisehostela ebuya futhi ngalezo khathi ngi-2012 uma ngabe ngaphosisi lo nyaka lo. Lana bengise-Greytown ngo-2017 ngiyodlalela abantu abakhubazekile kumasipala waseNquthu. Kunenye nje i-organization elaphana eNquthu, umasipala wakhona yabantu abakhubazekileyo. Ngidlale uma ngabe kunaleyo organization ese-Greytown. Nelana ekhethweni isiginqo esiyelo ngangumasipala waseKuruleni municipality eGoli, eGauteng province njalo. La ngasefinalini ngikhethweni isiginqo esi-blue, ngangikade edukwina i-competition yakwaShowville lena abantu abaningi abangibona ngivela kuyo ku-SABC 2. Banibona nje lapho iy'thombe ngiphethe indondo engayiwena ku-SABC 2, ngaphinde ngathola no-10,000 rand okuyiwona engarekhoda ngayo le ngoma ekhalayo njengamanje. Albhamu yami yokuqala ilena enesithombe esinabantu ababili, yayithi Uvukane. Lana ngakade ngivele ku-SABC 2, bazosikhumbula abantu abaningi mhlawumbe le episode yayikade ivelile ngize ngivele ku-SABC 2. Lana ngake ngawina futhi nakwenye i-competition yayenziwe uStayela. Ngiyangimbona lapha ku-Facebook ethi ungumphathi wohlelo, wayenza amanye ama-award eNyukhasela. Yinto engayiwina khona le, bese ukuthi le encanyana indondo ngayiwina ngokufunda. Ngibe ngibe umuntu ofundayo-ke isikole, ngangiwine nje ngifunda kwesinye sey'kole esibe eNquthu kuthiwa izindlalele, ngiyi-top achiever nje into ekanjalo, ngafunda umatric. Lana ngangenze umcimbi omkhulu ngoba kunomunye umculo kuthiwa uStezi Mhlanzi waseMtuba engiye ngamenzela umcimbi ngoba wakade eqopha ingoma eyayithi Sosobala. Lapha-ke nesisoka Sosobala ubhatama loya engifeature kwezinye zey'ngoma zami. Estudio-ke uma ngabe ngisebenza ngisebenze nabantu-ke abangirekhodela lo mculo ngoba ukhala nje. Isiginqo ngiyayishayela, i-keyboard ngidlalela uKhehla Nkosi, i-bass guitar ngidlalela uMkhize Makude, ama-live drums lasuke ekhala laphana nemsindo injiniyelwa uKhehla futhi wakwaNkosi kanye noMphemba. Bese kuthi kumavi mangabe kukhona oshaya idesi nje khona ingoma ethi Uvukane, kusuke ku-Ras Obrigado ocula umculo we-reggae, kodwa-ke usuke engishayela idesi estudio. Lana ngangivele ephepheni okuthiwa i-College Time Magazine emva kokuwina i-competition yakwaShowville ngize ngifunda eUmfolozi TVET College ngo-2016 ngoMashi. Lana ngangivele kwaSosobala ephepheni okuthiwa iKorea
elalivelwe emva kokwenza futhi umcimbi langawenza kuSosobala kunentathelizo lana-ke eMkantshubomvu okuthiwa ubongani bokhwele mudaung, okuyena nje ongibhalelayo iy'ndaba ekhuluma ngami isikhathi esiningi. Intatheli engisebenza kanye nayo lana ipost engangenze kwaSosobala ngizongihlela umcimbi ngo-2016 nangiyami isitezi mhlanzi la kade ngingathi ukhuluma ngaye nanguSosobala lapho ukuthi ngoba ayibonakali kahle iposta lana ngishuthe no-TV star uBonke Modisele odume kakhulu. uBonke Modisele nje uma ngabe umuntu we-television uyaye umbone uBonke Modisele la ngena laphana ukhaladi ngingakhuluma ngaye nanyana mama ubuselaphi laphana umama uGcowa sasihlangana naye la ngithi sasisemcimbini eKhwesini la engacisha ugesi khona ngiperforma ingafuna ngize ngithi kwacisha ugesi eKhwesini lana insizwa lena engasebenza nayo kakhulu ngalezi akhathi ngidlalela iviolini emculweni wami okuthiwa umjeyi ingeka Mazibuko isibongo noma ngingasho ngithi ingekwa Ngobese lapha ekhaya enquthu la engiphuma khona inhlonga sesinqeleni laphana. Lana isidi lami lokuqala ufuqane ngarecorda yelesibili umdolofia leli okuyilona elidumile njengamanje. Lapha nginabalandeli bami ngasesinqeleni napho ngigqoke ibhefu laphana nabalandeli bami lo wangiqubula ongapha senkohli kwakumpoka abantu wayengasefried kodwa indawo lona kwakumfethu Suzi kasiseshowe lana kunengoma ethi Mpimbo. Le ngoma ethi Mpimbo ngikhuluma ngayo usashona kodwa nje-ke sasisebenza naye eqenjini nangiyani uqeda usizi laphana igqoke into ehlazana laphana ongumculi kaMaskandi nangubhadama bese ngiyakhuluma ngaye ngempishare ngomuntu uFoqane uMakhosi bese ngikhulumile futhi ngaye sasiseBreyton bese ngishilo lokho nakho lapha sasise studio lapha emsakazweni iNKFM Dariel 1 esenquthu okuyona yangiphakamisa kakhulu lapha nendawo ngishuthe noRob van Vereen wale eCape Town udumile kakhulu naye lapha ku-social media kade phumele edelisani nje ezokweni lapha ngangisebeya futhi bese ngike ngasho sengishilo la ngangisiphe ikhaseli emva kokwena umncintiswano wakwa Style Music Award. Igama lami-ke njengamanje njengoba ngihleli nje la ngihleli khona ngu-Mr. Sibusiso Sabelo Mabanga aka also known as Mtozana. I am currently studying BEd degree specializing with math science and technology, intermediate and senior phase. I am doing level 4 final year 2020. Iyona-ke iprofile-ke leyo kaMtozana engicela ukuthi uma ngabe ula ukhona uyibona uyithathe serious iprofile kaMtozana. Ngizodlala-ke ingoma yami echaza ngami, ngicela ukuthi nilalele.
ngicabange egama lami ubaba wami wathi ngisibusiso kanti endaweni bathi ngitshosana ngihlale ngijule ngicabange egama lami umama wami wathi ngisalelo kadokotela esikoleni bathi ngihamba unkulu wami wathi ngisifiso umama wami wathi ngisalelo kanti endaweni bathi ngitshosana Ngiyathanda Jamalana Uyena ngempela-ke uMjozana lo odlalayo njengamanje ngicela ukuthi-ke nithamele nansi futhi music video kaMjozana oshisa izikhotha othi nje sizwe sakithi. Ngixolise kakhulu ucela uqala phansi kahle. Sanibona
video lena eniyibukayo lapha ngiyiqophe nje kuzo lezi nsuku lezi iyahlisa kakhulu, iyatholakala ku-YouTube. Ngithanda ngizikhuluma kakhulu Salibona sizwe sakithi, thobela sishaba sareshu. Sakaza ube umuntu kumele ukuthi ube nobuchwepheshe. Ngisazama ukwenza ubuchwepheshe, ngicabanga ukuthi-ke kuzwakala kahle ngapho, angazi-ke noma kuyezwakala. Lengomelana ithi-ke le ngoma le cela ukuthi umdlalelena ethi ngisemncane, hhayi le zocela ukuthi nginikhumbuzeni lana umjozana ushayela ubaba uMaqhude ibasket. Le ngoma lena ezongena nje manje ngicela ukuthi uyilalele nje ibasket yakhona, uzoyizwa ukuthi ibasket eshaya lapha inenkosi phakathi. Lezi zothi mayiqhubeka bese ngiyacula-ke ngithi ngisemncane, ngifeature uSikhwebeni kubhekha uqeda usizi kuphinde kubhekhe uSikhwebeni. Cela ukuthi ngiyithokozele. Madoda ngisemncane ngikhathi ngizoba nemali. Madoda ngisemncane, angicabange ukuthi ngizophumelela, ngisemncane, angicabange ukuthi ngizoba nemali, ngisemncane, angicabange ukuthi ngizoba nemoto. Bona bonka
Angicabanga ukuthi ngizophumelela ngisemncane awu madoda sengiyahamba mina manje ngithi sale kahle sesibonana ngesikhathi esizayo lapho khona uyafisa ukuba nemoto kodwa manje imoto awuyitholi uyafisa ukuba nemali kodwa awuyitholi imali awu madoda ngithi nje mina kuwe usale kahle uyakuthanda umdozana useyabunga umdozana usephuma ngokubuthi umdozana uthemayo umdozana untimokode njengoba ziqabule ngemusana wasekwakumalahlethini ndoje kuze kusegaqela itshitshi uthi nje sala kahle useyokubona ngalo lelo hora liphinda limemezele ku-Facebook nisale kahle awu madoda lingaphezulu kwamandla ami lolu sizi lolu